ngo-1985 kwaphoqa ukuthi ngiye kothwasa ngokwesintu. Ngahamba ke ngakothwasa ngokwesintu. Sokuphumile eZayoni sokuphoqa manje na ngwaphela noma ngihamba neZayoni. Kodwa phela akafiki la lafuna khona phela ngithwase. Ngibe isangoma noma ngibe umthandazi geleqe olashiwe. Ngokwesigaba sokuthi uthwasile. Ngahamba ngayothwasa ngokwesintu. Ngayothwasiswa omunye umama kodwa kwakukhona indane yasembo. Umama owayengithwasisa kwakuwumama owayebhula ngabalozi. Ngathwasiswa lapho kwenziwa konke abalozi lo shaya amakhwele okhala ikhwela phezulu bese utoli bese kutolikela. Yebo isuke vele kunekhwela nje liqhamukela samwe nje ungalazi ukuthi liqhamuka kuphi. Uyalizwa leli ikhwela likhala lapha yana likhala phezulu. Yebo Kodwa lento zonke zisebenza ngamandla asolwandle. Zimkhubana mhlambe sisazongena kakhulu kukho ngoba zisebenza ngamandla asolwandle noma kokunye futhi ziphinde futhi zamandla asolwandle kodwa zibhanka into eziningi zika Sathane noko kuzenzela ngwalikhona ibandla elini leZayoni elake nakhona engase nginjengesethenjwana sakhona. Wake impela umama omunye ubaba umholi walelo bandla nomama umholi wakhona bake bangibizela esayidini bethi bafuna ungithatha bangise lapho wengeve profita ubaba wakhona webandla weprofita eqa ukwenza makugcwele izanu zonke kwizanu ezihlangene weprofita kubukwena yedwa. Akagijima ngisho phezulu ebambelele endlini ungabisazi ubambelela kanjani ngenyawo ikhanda libheke phansi eshaya ikhwela ngena kabangibiza eceleni bathi bafuna ungithatha bangise lapho khona kushawa khona inhlanga zokuprofeta. Yabo ngakho kunemkhuba eminingi engikholwayo ukuthi uNkulunkulu ukona konke bengidlusa kulezi igaba zonke efuna ngazi yonke into. Umethu umphuzo Paul athi entweni zonke ngifundisiwe athi ukube nganeliseke noma ngihlezi kanjani. Ngakho ngiyakhothi zonke lezi igaba ngangidlula kuzo for ukufundiswa. Ngakho ngiyazi ukuthi kukhona lokuthwasa abane bethwase ngempela noma kungekona uNkulunkulu kodwa abane futhi bayahamba bashaya inhlanga lezi ngiyakuzwa zokuprofeta. Umuntu eprofeta eqeqebula akaprofeti ngoba umzalwane akaprofeti ngoba ekholwa uprofeta ngoba uyisigebengu nje nangenhloso ezithile. Ngakho ngiyakwazi lokho uneinhlanga lo zalento le.